ngase bese ngibuyile eThekwini bese ngibuyile eThekwini ya ngoba ngenkathi ngibuyele emumva hayi bashona enkathi ngibuyele emumva nakho-ke beze belokhuze laba futhi behamba ngezinga bengakwazi uyihambela ngenyawo bashawa baze balokhuze baze bashona nakho-ke sengitshela umshana wami ngithi akenze njani akahambe eyotshela ubafu ukuthi mase kudlala igeneration ingabo 80 akalokhuza komtshela ubafu ukuthi hayi sengihambile ngayiphi ngayiThekwini ngiyakhumbula sho siphakathi inside manje sifuna uyithathe lapho manje ke wena bafuyazi njengoba ngilokhuzile ke abafowethu laba abafowethu laba njengoba bengishiye kabuhlungu kanje yabo sikade sishayiwe nabo sibhonyiwe kabi futhi yabo mina ngoba ngcono kodwa kumina vele zanginetha vele kodwa bona kwaba wesikakhulu ke kubona futhi ke umuntu owenza isigameko esikhulu imina owenza into enkulu yabo ngoba phela lento engayenza phela ayibanga inhle yabo ngoba nomphakathi ongasangifuni sebedingisa bethe bawudingisa umuzi wasekhaya basebadinga abantu basekhaya noma abantu basekhaya shuthi manje izinto ezenziwa ingane emgaqweni zibuya izo affecta nabazali nomndeni kahle kahle shuthi lokho kusho ukuthi into engalungile leyo yabo leyo nto leyo ngisho ukuthi ungcolisa izandla zakho futhi ungcolisa nomndeni wakho umphakathi nje uyangcolisa straight umphakathi ngisho nomphakathi futhi uyangcolisa ngoba phela abantu bonke kade ukhula kahle ingane enhle ukhula kahle abantu bekuzama ngaloko kuncane yabona vele ke ekhaya besihluphekela ke vele ke ekhaya siyihluphekela vele yabo manje abantu bekwazi ukuthi umuntu oqhamukayo ekwazi ukuthi enginikeze lo 2 rand lo engijabule ngikwazi ukuthi ngithole into okudla esikoleni yabo manje ke lokhuza ke abantu njengoba bekade bengisiza ke manje ngabona mina ukuthi okay yazi indaba ake ngizamela indlela yami ke yokuphila manje kanti lapho manje sengilahla khona sengenza iphutha ke manje inkinga yami yabo ke phike yaba lapho ukuthi manje sengenza iphutha ke manje yabo sengilokhuza sengiqala ke nakho ke manje singiyabhema ke manje yabona manje sengibhema amalokhuza amahunga sengibhema nezinsango hayi okwagwawezulu angifuni uqamba amanga ugwawezulu ngingashona ngoba bake bathi abelungu uyikhambi uyalapha ngingazi ke noma baqinisile ngoba phela mina aveleke angifundile kakhulu yabona isikole ngasiyekela futhi nakhona ukusiya kwami isikole sikiswa izonida kami ngabe kade ngasiqeda isikole mina ngabe ngangena eShewe University mina ubaba wami uprofessor ubaba ube uprofessor ubaba mina ubaba lecture mina la eUKZN bento enzima kabi ubaba nihlupheka kanjani pho ubaba kade esebenza kanje nakho uma imali ubevele ithatha uma ubaba ubenze njani njalo nje ngelokhuza ngenyanga ubaba benza sure ukuthi hayi imali yo6000 fanele ayilethe kuthini ukuthi hayi ibe ngakuthini yabo ukuthi contest idingayo akwazi uma ukuthi asithengele uma ube umuntu vele uma ongizala uqobo ke ngingasasho step mother esingilokhuza esikhona manje kumana kube umuntu oyiphuzelayo ngenqamba manje ngikhuluma nje iqiniso elimsulwa njengalo engishona le nale naye futhi la ekhona uma uyazi iqiniso lengilikhulumayo yabo uyazi yabo so manje ke umana ethatheke lama 1000 ke la right masithengele izinto ezishibhile yabo manje abantu emphakathini bayaxaya ukuthi hawo ngoba ubabona uright unana emoto una yonke into izinto manje kwenzakalani izinto zaba kanje manje yini uma kodwa Nkosi yami uma kodwa ukuthi yabona utshwala futhi ileyo nto phela yenza ukuthi babe separated benolokhu benobaba ezingamshadi nje umana iyona leyo nto le yabo eyenza ukuthi ubaba engabe samshada uma ukuthi umana ube umuntu ophuzayo ubaba behlupha uma bephuza kakhulu kwayithini bevele songisukele nje ngisayilalele kwi-couch kusofa vele ngizwe ngenduku nje ngivumbuze ngenduku usephuzile bangumsindo ethi semzini wakhe la ethi semzini wami la ubheke nje ulele umisa amadolo ngathi semzini wakho cha semzini wababa wakho la akona emzini wababa wakho umuzi wami lo ngisho ngithi ayikho ke inkinga la ngoba phela vele ke mase ngikhuluma iqiniso umuzi wababa uqondile ngo ilo osemakhaya eMkhomazi ekhaya manje ke la uma naye benakho phela lokho naye kumama esiphuzile kodwa maye right ke sobha ukhuluma kahle sihlale phansi ethi umntana wami right hayi ngisho ukuthi hayi manga right yabo umana ke lapho vele ke manje futhi ke biza abangani bakhe
ubaba ngalelilanga wayekade ngicanthiwa ikade mnikeze 10,000 lapha ngalelalanga ngoba kwakufunakala nokuthini sikhokhele esikoleni nezingubo zesikole zishodela yabo ubaba wathini baba hayi uthi kufakele imali uma wamnikeze wenze njani baba ofaka imali wamenzela lenye ikhadi wamfakela kuona le mali ngoba inkulu phela u10,000 imali yangempela leyo nami ngangiqala futhi ukubuza ukuthi 10,000 ngoba phela ngangisekhula ngangakabi mdala ngakabo yeah u10,000 shuthi kubaba vele amenzela ikhadi lakhe athi ayike ma nanti ke mama ke ikhadi uzothi uma ukuthi udinga imali uzoyikhipha kuleli khadi nokushoda into zesikole uzoyikhipha kuleli khadi yabo ngalokho ke ngihlupheka bese kathatha nephini hayi kamnandi hayi athathe nephini uma hayi abe mnandi uma vela thenga amakese ogoloko thenga ibholi lokhuza amabhodlela amakese ogoloko hlale phansi nabangani bakhe kuyaphuzwa manje ma ngoba phela mina manje icathulo zami igogileke manje kuzokwenzeka kanjani ke ma hayi wena ungiyeka wena ngoba bakho waqala ukukhuliswa yimini ubaba wakho akukhulisanga yabo ma usephuzile ke manje uma akuthi sengaze vele uma vele ngishaya ngempama enzima kanjani vele ngishaya le mpama le yabo le mpama le vele izolisa ikhanda shaya ngabona inkanyezi akuthi kodwa ngenzeni kodwa bamkhuza abangani bakhe hayi bo mangubani yekela ingane uyenzani ingane manje yenzeni hayi manje lokho ngibangela istefu lokuthi angithengele icathulo ithengele nangu nje ubaba wakhe uyayikhipha imali ukunikeza ngisho nekhadi lento yekhadi siyaziwe wona wonke umuntu ke manje hey kwaphini leyo ke manje ke isiyaziwe wona wonke umuntu ke manje sebenze njani abangani bakhe bamjikela ke mase befuna ukutshontsha leli khadi linemali phela leli khadi 10,000 akuyona into yokudlala yabo akuyona into yokudlala yabo so manje umana ke avela aphuze ngalendlela ukuthi manje use out iphini ayibhale efonini yakhe aciphize inamba okay right vele umuntu ongafundile ke uma kakhulu ke vele yena ubengafundile uma ngifuna uqamba manje ubaba umuntu kade efundile ke ngoba wazi wangena ngisho university ufundela ukuba ilokhuze ilecture wabu professor kanjalo wazofundisa ama students hayi umana njani aphuze kakhulu ashiya ikhadi kanje ashiya ikhadi la usephuzile use out abangani bakhe basahle ngiyayibuka yonke into ngihleli njalo ngingane njalo ngihleli ngiyabuza uma uselele njalo uzokwenza njani manje isikhathi siyazi kusayeli kanjani sawo 11 yabo and bavuka ekseni bavuka ngo7 gijima kuyophuthuna phela amakese ogoloko lapha amakese obhiya la obhiya inqwaba waxhaphakile inqwaba phansi obhiya engiyasho ukuthi ngizokwenza njani la inqwaba ogoloko inqwaba obhiya la phansi yabo uma vela abeka ifoni abeke nekhadi la vela lala uma walala futhi umngani wakhe lo omunye ke asondele eduze wakhe ahlale eduze kwakhe ngiyabuka ngihleli lapho ngihleli kusofa ngiyabuka yonke into ngenza ngathi angiboni yabo njengoba ngirelaxele ngibuka yonke into lo mama lo wenze njani ngavela thatha ifoni ama aqale ngefoni ifoni ayithathe ifake ke lemabele ngithule ngathi angiboni lutho thula wena ungakhulumi lutho ngibukele phela card wabana fake emabeleni ayi mangubani yini wena ungiyeke man ungiyeke wena semzini wami la ngithi ubheke uma usashayile ngempela ngambona ke nami hayi mangubani ngisahamba mina ngisakwami selithathile ikhadi usayithathile nefoni lo mama phuma eyibo ngithi ngiyabona ungapheli yabo eqeda kuphuma lo mama ngicantsa kwaphela like i-hour kwaphela i-hour ngathi ngiyabona kwakhe lo mama sekohle igross engakanani hawu siqhamuka manje imoto zasemjebheni zomdeliver icross lo mama lo kazi konje njani manje yabo untshontshe ikhadi lamali lekade lilana efoni okay ayikho inkinga ngasho ukuthi manje ke manje usesenzele phansi ke manje useyayidla ke phela ayisadliwa kumama isidliwa abangani bakhe ke le mali manje inhliziyo yami ebebhlungu ngithulele futhi ngakhuluma lutho futhi ngiyabona u10 kg inqwaba futhi ama-rice inqwaba ngisho u10 kg o5 kg bomalokhuza bobhontshisi black beans what nalo malokhuza amathini lawa inqwaba khanjwa ngathi uyitaka ngazi uthi lokhu kuthiwa yini stockfell ngathi stockfell ngathi uyohlukanisa istokfela beyohlukanisa istokfela ngithi uNkulunkulu wami kodwa Nkosi yami kodwa Jesu ngize ngithandaza kushaya lezi impahla ngithi kodwa uNkulunkulu wami kwenzakalani empilweni yami shuthi ongenzeka kongafanele ngibe khona emhlabeni kwenzakalani ngami
noma mhlawumbe khona ubaba izinto angazenzanga fanele mhlawumbe khona izinto okufanele azenze zesizulu angangenzela mhlawumbe ayingeke engisole futhi ngiyisole into ekanjalo futhi ya ukuthi hayi ungenze mhlawumbe ubaba khona izinto zesizulu angangenzelanga zona yabo nanku umuntu onqanyuliwe nje yabona ke njengoba ungancanyuliwe umuntu wami ngibiza isibongo sikamanje nakho ke vele lokho kusho kubufakazi ukuthi ke manje ubaba ngithi akenzanga lutho ke kwakusikhokhela akasikhokhela sayingani awu yazi ibhlungu kanjani lento ibhlungu hayi ubaba akasikhokhela sikhokhela ngasayingani manje mina ngibiza isibongo samanje ubaba kahle kahle isibongo sakhe wakaNcasane ubaba kahle kahle ubele uNcasane hosikhonza yabo ya obele lide nina enancelisa ingane ezengakephi ezengaphesha ukuthukela noma komkhomazi ya yabo manje njoba kuthiwa nina enancelisa ingane ezengaphesha kwelokhuzo kothukela noma umkhomazi kusho ukuthi ke okungenzeka ke ukhulu kusho ukuthi balokhuza badalwa baba nelokhuza namabele amakhulu ingakho bese bababiza ngokuthi nina nancelisa ingane esengaphesheya ngomkhomazi ya hayi ke ubaba shuthi ke afona ubaba lo mama lo ifoni isakuyena lo mama lo nekhadi afona ubaba lo mama iphendule le foni yababa ifoni call yababa ayiphendule lo yebo azenzuma yebo mama manje usuyithengelile ingane hayi yazi ngilungiselela kona nje hayibo phela manje ngeke mama ikhathi ihambile othu manje yabo kanjani manje ingane ungakayithengeli lezi zinto bengicela ukuthi uyayithengela zona ikhadi lona lisekhona hayi lisekhona lithe right yonke into nje ihamba kahle ngendlela madoda lapho uma uyilalele ekhaya ngiyasho uNkulunkulu wami uthi awunali iphadi lapho hayi ngingakhuluma lutho ngithulele ngilalele phela mina ngoba noma mafika athenga igrocery delivered grocery yakhe lapha istokfela sakhe ya ngasho kanjalo istokfela ehlonisa istokfela abuye lo mama alokhuza njalo abu umuntu omela ekhaya eceleni kwendlu nayo ilokhuza la dining room la umnyango wase dining room nangu yena la encike ewindini la nali iwindi la uncike edongeni ukhuluma nefoni manje uma ulapha endlini ulele yabo ngilalele mina sengizolalela ilokhuzi inkulumo yabo ke manje hayi ingane right yonke into right ngiyithengele yonke into ezidingayo awu ngempela mama awukwazi kwakuhleke lokho hayi ngizoke ngifike ngolesihlanu njoba ethi uzoke efike ngolesihlanu kwinini lapho ulesibili njoba ubaba kade elokhuze esinikeze yonke lento le mali le ulesibili uthi ubaba uyeza ngolesihlanu ngizoke ngizwa hayi ubaba ke hayi athi ke mama hayi alikho ke ngoba ngisemsebenzini phela ngiyasebenza la ngisebenzelani ingane zami hayi angeke ngiphuthume emsebenzini hayi off ifoni hayi icime ifoni hayi engimbone lo mama manje siyatatazela manje edlule phambi komnyango ngihlala kusofa ngihlalise kusofa ngimbuka ngihlala eduze kwama edlule lo mama engene endlini yasanele mntanami yebo ma unjani hayi ngiyaphila mntanami unyoko namanje usalele ngithi hayi usalele uma usalele angezade nina nje hayi uthi hayi usalele kombe yawo namanje akakavuka ayicha uyalala boma wakho useloke elale ngo11 12 namanje akakavuki njengoba kuyoshaya o3 manje ngithi akakavuka uma usalele namanje ayisho ukuthi ayokudle ngempela hayi naye ngiyambona ukuthi udize yabo ubambelele yabo futhi ke qhamuka lokhuza qhamuke logogo lo lokhuza umamlotsha lo kade ngisho ke lo aseqaleni ayigogo lo hayi afike dondolozele hayi mina dondolozela ngewokstik ngambona izegobe inkosi yami kube ngathi umgogodla ukho straight egobe inkosi yami hambe ngewokstik hayibo engqongqoze ngewokstik gogogo wemakubane lo mama tatazele lo mama tatazele lo mama ayilungise hawu ngirelaxele mina ngumali eduze kwami ngihlalele mina nangu lo mama uyatatazela manje la hayi hlalise naye hlale phansi naye hawu emangubane yini manje nifunani manje emzini wami hayi mangubane bengithi ngizonani rice la ekhaya hayibo zonani rice umavela papa mama hayi ngifuna rice hayi mpura spunda hayibo iphi phone yami wesanele iphi phone yami ngithi hayi ma ifone yakho cela ibuze kulo mama lo lapha eceleni wakho hayibo wemazwane iphi phone yami uma umazwana ayikhiphe nansi ifone yakho ikhadi ke manje uyaliyeka ikhadi akalikhiphe ngabe ukhipha konke semsama kubeke phansi hayi akayenzi lonto ukhipha ifone kuphela uyibeka la
hayi uma aciphize ifoni hayi yabona ukuthi hayi yonke into right awu sehambe kangaka ikhathi awu hayi angike ngiyopheka manje athi lokho hayibo emangobane ngizonana phela irice ngicela ungisize bandla hey abantu abambalambile ekhaya babuya nasesikoleni ngicela ungisize emangobane unginanele irice hayi uma ayikho inkinga hayi uma ahambe hayi ayimfakela ke bandla hayi mfakele nje inqwaba irice ukuthi phela ugogo abe right yeah oh ambuza ukuthi ungenzeka ishebu naso lapha hayi uma lokho uzumagogo haya khala athi hayi anginaso ishebu kwasona sikho angazi ngizokwenza njani bo agesho kusele salwa sehlupha lesi sisakhona lesigebengu sakhe susanele ayi yakho kususa ke manje ugogo gogo uJoyce kususa ke manje hayi usakhona leso sigebengwana uyena into ohleli lapha athi uyela athi cha usefana kakhulu noyise hayi ngazi ukuthi nje ubaba wabo baphika nje laba hayi ngeke indlela afana ngayo naye hayi ngeke hayi uphi umfabo omncane hayi loyo kuzokuyizuleleke lo usazulile usawudlala nabangani bakhe ibhola ke loyo isho umfowethu lomncane umfana futhi yeah ngoba bejethi intombazane kanti umfana ingakho ke bathi umfana futhi boy again yeah ubafu lomncane hayi sama twins ke naye ubafu hayi sifana ngqo njengoba ubona mina nje uyena ngqo hayi ukuthi na mudeke kunami kodwa manje ingane encane umuntu wa 2000 hayi class ezidakamizona hayi bafa hayi iqiniso lihleke ngasuke ngashaya kakhulu ngisemncane ngasuke ngabhema kakhulu ngisemncane kanti manje lento lena iyona iyangilimaza njengoba ngize ngifika kulesi simo esikanje kodwa manje mangibuka futhi noma wakho wadlala irole enkulu ekutheni impilo yakhe ife kanje because yazi kungcono makuphuza ubaba kodwa makuphuza umama because izingane zakhele kakhulu kumama so umama mayengekho strong enamaphutha ayi kuba imess umuntu esasihlala naye vele uyena uma wasasihlala naye kanje ngoba phela ubaba wayumuntu ohlala emsebenzini kanti une step manda ngala uma leyo nto leyo akayazi uma leyo nto leyo ngoba leyo nto ngiyithola vele nami sengivele sengikhulile senginoba sengino 18 kanje sengikhulile nje ngithi kahle awukhona ne step mother hayibo ngena no sisi hayibo khona no bhuti hayibo futhi ubaba wakho wayebona umama ngeke awukhumuza ngakho ngaye kade ihlaziya lento hayibo mengithi ngiyambona usomdala ufana nami kodwa manje phela ukuthi intombazane ke phela yena yabo hawu ngibuze ke mina ukuthi hayibo kushuthi ulokhuze ugogo Mazwane lokhuze waqala lokhuze acele irice kumaye amnikeze umana irice amnikeze namathina olokhuze obhontshisi amnikeze amathathu qeda amnikeze notamatisi amenzele nje amsethele engathi manje uzothenga esitolo hayi amenzele kahle amfale ngisho plastic bandla amnikeze jabula uma ugogo lokhuze umamlotsha athi hayi hawu ngiyabonga bandla hey naze nangisiza ngiyabonga kakhulu wazongisiza mangubani kodwa ngabuye ngibone ubani ngaphandle kwakho kodwa wenza Steve phela lapha yakho uyoma naye sefuna Steve ke phela manje lo muntu ushaya lempahla kuthiwa yindelo khuzana uGavini manje iSminoff sizoba nzima kuyena vele faka umama thalela into encane nje into encane engaka nje athi hayibo mangubani faka awukahle wena faka ngithi hama lokho ukubiza nge uma wakho wayehlezene nephepha yathi njengosidumbu ngo ibhodlela lakhe lihlala ngaphansi komcamelo faka bomcamelweni ile mpahla le faka umcamelo ishutheka lana shutheka la ibhodlela lakhe abike lapha engazuthi nje umphethu right kanti uyazi niloke qa ngishayela uJoyce Steve nazo hayi umshayele iSteve amtheleleke manje amshayele bani shayela u4 finger ke manje yabo athi hayi abeka isandla kanje lokho athi nakho ke yabona ke manje ngifuna into engaka ke mina abeka isandla ngifuna ukwenza njani ukestimate ukuthi ingaka singakanani Steve aqala ayi nakho ke yabona mangubani yabona ke manje ungithelele kahle ke manje hayibo desha phela hayi mina ngidesh lento ngizoyideshelana lento imnandi nje lento vela yoyibulo kokho ushaya isikoni lokho akahle ngisho uhleli unalokho vele uyahleka ke lo wemangubana ungibhemise nesinemfu funa yonke into ke manje ukudla utshwala isinemfu uzogcina sefuna namanzi futhi nebhodo mhlawumbe uzolifuna lokupheka futhi hayi ngithule ngithi hayi khosi ngakho athi ngeke hayi mangubani
ekumnanjana lokho hayi uphinde uthele futhi okunye okuncane hayibo phela umakhala hayibo phela ngeke phela hayibo imali abantu abami phela le ngeke ngize kufakele mina hayibo lona ikhadi lami liphi lona ma cela ukutshela ma nali ikhadi kulo mama lo mama uthuli manje akasakhuluma lutho ke manje ubheke le ezulu ithi hayi ma ethi uma liphi lona ikhadi abangumsini liphe ikhadi lami baphela abantu ade ngihleli nabo la pa ugogo mamlotsha uJoyce athi hayi mina ngiyahamba ke mina manje mase ngiqala ukukhuluma indaba sezinto engazazi hayi ngiyahamba awungithelele Steve sokugcina ngihamba hayi ngiyahamba mina manje hayi mamthelele sokugcina Steve ashaye ugogo ulokhuzu umamlotsha hayi kaka Steve hayi mase yakha lokho athi hayi mina manje ubani angeni angihlangani futhi nalezi zinto zeni lezi indaba zamakhadi yasebhange angazi lutho mina lezo zinto futhi angisebenzisi kwakuyisebenzisa nje leyo nto leyo yabo avela ugogo ayancenge athatha uplastic wakhe hayi dondolozela ugogo dondolozela nkosama ayiphume ngomnyango hayi ngiyabonga manje ubani nisale kahle le ekhaya kangubane bo nibe right bo ngiyabonga nibe nosuku oluhle hayi dondolozela zihamba ikhathi awufona ke manje ke yabo zihambile ngempela yike ikhathi manje phinde lishuce ngofuthi efone ubaba yebo my auntie phone yebo hawe mawabo ya baba Sanele uSanele utheni kombe uthe banjani uSanele ba right hayibo ngikakhuluma nini nawe hey angisiphela yansi umngane akhe phela nangu la ngizomtshela uma ngizomtshela yonke into hayibo bapha uSanele bakhona lapha eduze ya nangu Sanele isigebengu sakhe nasi isigebengu sakho ayizwa lento bekuthi angamthengeli kuyimthengela icathulo uma ukhuluma into engekho bandla Nkosi yami akakayithengwa icathulo lezo uma uyiphuzele utshwala ukudla ukuthengile inqaba futhi ingazi ukuthi behlukanisa stokfela kwayena kuma indlela akuthenge ngawo ukudla hayi qhamuka kwingane yamakhelwane futhi isakhuluma nefoni uma izokwenzana ingane izonana futhi nayo manje phela basileke omakhelwane bangasekhaya ke hayi banomqondo obhedayo ongasisile kanjani bathanda ukuthi umuntu embonile ukuthi awunecross engaka yasamsolo socelile ubaba bathi hayibo mama Sanele uthenga ingubo zi-right subathengelile icathulo athi yabo nje kuyimanje uSanele uyayilinganisa icathulo uma ukhuluma into engekho badle akusukele yabo nje kuyimanje ngimlalela plus ubaba ke vele ukhulumela phezulu yebo noma naye inkinga yakhe ifoni ifake loudspeaker phela manje ngizwa yonke into hayibo uSanele manje uSanele uyayilinganisa icathulo kuyimanje ekuthi angikhuluma kakhulu ukuthi awunamazi baba unamazi bayikho unamazi awuzobhubha induku uzoyibuza unxebulo plus ihlezi la eduze kwakhe ngisho noma ephuzi libeka la eduze kwakhe hayi ngisho ukuthi uma ukhuluma into engeka uba unamazi bayikho lento ayisho hayi ubaba thayi ke mama ngeke yazi sengujikile umqondo hayi bengicabanga ukuthi ngivele kokhona manje nje ngoba vele upetrol nawo emotweni yami ngicabanga vele nje ngishaya izulu ngize nje lapho eNanda ngithi nje kuzonibona yabona nje njengoba kuLesibili ngifuna ukufika kahle ngoba ngoLesihlanu bengithe ngizofika ngoLesihlanu nakho njengoba kuLesibili hayi ngicabanga ukufika nje ngiyeza nje manje ngeke ngiqede ngisho u3 hours ngingafikile ayatatazele kumana manje hayi ngiyakuzwa baba abantu bami yeke bo yini manje khuluma wayosola nomgqakazi inkokho yayosola nomgqakazi hayi bo yabona lapha kwakonakele phela lapha yabona manje ngoba phela manje uma angisiphela uthe icathulo uyithengile uyeza phela ubaba manje obesho ukuthi ngiyaza aqede ngisho 2 hours 3 hours engafikile la ngoba ngalesa sikhathi ubaba behamba ngekhonda kwahamba isikhashana walidayisa ikhonda wathenga ijet ini CLX lapha elimnyama walithenga endiyeni ngicangile eChatsworth emandiyeni lapha hayi efika ubaba ngizwe idlala ilokhu uzayo lezi ngoma zabo womaskandi laba lezi ngoma zangasekhaya nami ngeze ngijabule nazo ke ngiyayizwa imoto yababa inomsindo ke futhi ishaya amapipe awu2 ngemuva ikhonda ngiyayizwa iyagqoma imoto yababa uyayithanda nomsindo vele ubaba yisho ngithi ubaba ufika manje cha ubaba fast kanti ubaba lamtshela igazi ukuthi ayikho yonke le imbudana uzothatha ikhadi ubaba akadlali kanjani ngizi motse awutatazela umaphenike ethi hayibo mama Zwane suka phela hamba phela la ekhaya manje usefikile ubaba ekhaya hamba
Yesukume lo mama lo tatazela. Phume ngo-back door. Ikhadi akasazi uzokwenza njalo. Tatazela likuyena phela manje. Tatazela fire isandla la. Tatazela. Ayikhiphe istamp, ayishayisa istamp uma nkathi enganakile ebhizi lapha tatazela naye ekitchen lapha elungisa izinto. Lo mama likhiphe ikhadi lijikele etafuleni. Igaqa ikhadi ibha phansi. Ngenkathi lithi ibha phansi ikhadi nangu ubaba usela eduze. Uyazi lo mama lo walahla mazwana. Ubaba uyazi ngenkathi eqondene nomnyango kanje e-dining room. Lo mama elijikele ikhadi libhampa liya phansi. Uyalibuka ubaba ikhadi qala liyawa phansi. Uthi hayibo. Lokhoza mangubani. Engena nje mangubani niyaphila la ekhaya. Athi hayi ngiyaphila. Lo mama ethi ufuna ukuphambana nobaba eminyanga vele uthi baba hayi kancane mama hayi kabi mama bengizocela nje ayixosha umuntu omdala naloko ake nginikhiphele idrink uphethe no plastic ke ubaba unqabe uplastic avela kukhipha 2 liters drink ubeke etafini hayi mama hlala phansi nansi drink ubaba uzokwenza into ke la mangasane la ungatatazeli sikhona isinkwa la into ongasisiza ngayo ukushisela inyama nansi inyama la ama sausage yonke into enidingayo faka efridge sanele nyakaza mfana engisukumeke nama uvela kufika ubaba phela kuyacaca phela manje thatha uplastic ngisethe izinto kungena efridge ngisethe 5 fridge ngena emakhabetheni ngisethe nje kamnandi uplastic bathathe ngibalahle uplastic yabo ngisethe nami ngiwumuntu nje ongahlelike nabantu abadala nje ngoba kodwa indlebe esele yebo stop naso umnyango naso stop la ngivele ngihlale la eceleni komnyango estubhini ngifuna ukulalela yonke mangubani kodwa ikhadi liphethe kahle eqala ubaba ubuza ikhadi liphethe kahle nakho ke ikhadi phela nala lapha phansi akafuna nokulithinta nje ubaba usafuna ukubuza nje ngalo mangubani lo mama ngiyambona uyatatazela ufuna nokusukuma lo uyasikaza ukusukuma hayi mangubani ngeke ngazuthi hayi ngazuthi ikhadi leli hayi ingazuthi ngathi lona libange inkinga ethi uyabuka phansi ubaba amabhodlela angakobhiya la phansi ethi uyabuka isiqhaqho 3 wonke amabhodlela eSmirnoff ashayiwe waphuziwe elinye yabona nje lilodwa ibhodlela kusele nje istiff esiqopholozi sestiff esisele lapha baba athi kade kuyiphathi ke la ekhaya namhlanje uma athi hayi phathani yona le ukhuluma ngani athi phela amabhodlela azisho phela la uma uthi wafihlile kodwa wafihlile wabeka eceleni kwasofa ngala usemahasoni nathi ubaba kwaze kwakuhla vele lidonsa uba vele uyishayela sona iSmirnoff Star Water vele libeke la ubaba lesi stiff lesi sikuyibhodlela hayi mangubana ngisho lutho nami kodwa ngithi angishayela istiff nje hayi donsa iglass ubaba thela istiff shaya istiff uyangithi uyahlohlozisa lapho uma ubhizi lapha manje yatatazela nangu lo mama yabona nje akakhuluma ngasho lutho uthuli tu uboniwe phela elahla ikhadi futhi ikhadi liphuma kuyena hayi ubaba lokho ehlokoloza le kancane lokho ehlokoloza le ndaba yekhadi hayibo mangubani ikhadi ngempela kwenzakalani ngalo bengicela ukuthi ungiboleke lona ikhadi kancane bengifuna ukuthi kube khona into engiyisethayo ngaleli khadi ngoba manje ngiyabona ukuthi hayi khona into engalungile kahle yabona engazuthi khona imali edlekayo eceleni yabo babunamazipho khona imali edlekayo eceleni kuthenga ngithi ngiyabheka efonini yami yabona mokhipha imali iya reporter la kumina yabo kodwa khona amasentshana nje angekho eceleni yabona adlekile eceleni kanti usho le mali le yathenge ngayo igrocer lo mama lo hayi mnikeze uma pura lo mama kubuyena oxhavunayo phansi ikhadi hlephepa ubaba vele ayilahlisa ayibukisele ebhekisele wesanele ngivele mina eminyaka ngivele kanje yebo baba ngathi ayikhulumisa nami ubaba umbuha ngolongo ex nomama lo mama thathe phansi faka fast ikhadi beke etafuleni yabo ngaleso sikhathi umananga lapha Nkosi yami akake zinanokuza hawe mangubani kahle ikhadi la konke seliyandiza inongenzeka hayibo lephi ikhadi lami hayibo athi awu libekwa yini pho manje la etafuleni manje ubani oselibeke la etafuleni yabo hayi nangu phela lo mama athi hayi mama bengizocela abandla ngesizotha nje njengoba boyikhaya bengizocela mama ukuthi ke sicela ukuthi sihlangane sibe umndeni sikhulume into zomndeni ngiyamxosha amaqhinga manje ufuna ukutshela uma ukuthi hayi yabona umngane wakho sesishontshela ikhadi manje nali ikhadi ngathi ngene eminyango ulwise phansi manje usathatha uselibeke etafuleni ngiyakubuza ikhadi uthi awulazi okay hayi inkinga hayi aphume lo mama lo hayi yaqala ubaba hey manje ke mangubani ngeke
ngiyalithatha leli khadi mina ubaba lithatha ikhadi lifake nephaketheni hayi ngiyalithatha leli khadi futhi yabona nje lento esiyenzeka la ekhaya ngiyabona sekuyi-chicken house la manje ya yokusho ukuthi la sengivele nje navula ithaveni ziphi zona iy'cathulo zasanele hamba uthatha iy'cathulo zakho hayi baba kho icathulo lami ngikusekelanga icathulo akunayicathulo mina ngivele ngigijime ngendlini yami erumini yami donsa ithafu selinjani out sengihamba ngey'nyawo straight baba nazi iy'cathulo enginazo mina hayi bo Mangubane Mangubane ngeke awume kancane kule nto oyenzayo lapha awume kancane kule nto oyenzayo awusondele ngala hayi ezuma awukuthi Mangubane nawo uyabona-ke manje usewuyangiphoxa-ke manje ingane yami ayisayithengeli ingane iy'cathulo ngoba phela nazi iy'cathulo buka lezi iy'cathulo enjani ithengela ingane iy'cathulo yabona and ikhadi yabo njengoba engayithengelanga ingane yami iy'cathulo umfana yena u-right kodwa la ekhona hayi lo yabona-ke nje lo ngimthengela amakhokho amasha nkosi yami ngimthengela amakhokho amasha cheap line nomakhokho yabona la makhokho amthengele wona uthanda ibhola kuba4 namanje usalithanda amakhokho amthengele wona u-cheap line la makhokho ba no 80 rand 100 rand uyakhasela kanye iqhuma ya uyabuya umfana yabona nje ubaba kade njengoba sakhuluma indaba yakhe wavele wangena ubastet ungena ulibambe kanje ikhokho elilodwa ucasukile ubasa yabona-ke ma ngithengela amakhokho buka lento elikhamisile lithele likulisha kodwa likhamisile lithele athi ubaba hayi bo kahleni bo athi yini nona lakuthengele yona uma wakho athi baba buka wona baba uzinikeza imali kodwa buka uma usekela lento le ungithengele lento le buka evela ikhali into le bo evela ikhali bonje baba buka icathulo uma amakhokho angithengele yona athi ubaba hayi khulileka mfana wami yazi indaba ngizokuthengela mina ngizokuthengela amakhokho right mina yabona-ke Mangubane lento yenzayo iphutha buka ingane ngathi uyithengele lokhu zicathulo zokudlala ibhola fanele uyithengele phela into ebizayo angithi ngifakelile imali 10,000 yonke le mali anti uyishonise le mali hayi bo ikhona imali ikhona isekhadini mayifona hamba uyikhiphe ebhenki hayi Mangubane ngeke uyabona-ke manje ngingeke ngize ngiqambele amanga yabona njengoba ngifika manje hayi ngibandla hayi ngisazothatha isikhathi sokubuka la ekhaya mhlawumbe ngicabanga ukuthi izophela mhlawumbe iy'nyanga ey'ntathu noma ezine noma ey'nhlanu ngingekho la ekhaya ngibona uma uthi uyadinwa-ke manje-ke hayi bo kahle baba samele siqale ekamelweni soxoxa kahle athi baba hayi ngifuna ekamelo mina la ngiyahamba mina manje yabo umavela xavuna ukhiwe iy'moto zababa xavu awuyindawo ngiyakutshela nje ngithi asamse ekamereni soxoxa suba yabo ubaba yabo behambe athi hayi ngizoke ngizohamba ungixoxeleke angifuni nje iy'ngane y'lalela iy'ndaba zabantu abadala umama efika ubaba ehlala phela uma ngithi usalokhu usadizi vele phela hayi ubaba hlale phansi hlale embhedeni wakhe-ke manje yabona ubaba mbuza ukuthi kodwa kwenze njani Mangubane yini lo yenzayo manje umavele hlwa ngempama eshaya ubaba hoyibu ngiswa ngingaleyo ubaba umuntu-ke vele ubaba onomoya ophansi ngale ndlela yabona-ke le hayi bekuyinkosi le uzalwa ye-gentleman hayi gentleman what's a gentleman umuntu wesimame imthethisa ngomlomo la nto imshaya ngomlomo mabo angifuni ukukuthinta uyangazi ngumuntu kanjani Donsokhi angifuni ukukuthinta ngiyakucela mawabo ukuthi-ke nginishiye ngesizotha emzini wakho what a gentleman yabo hayi nisale kahle ayiphume ekamereni ize kuthina la sihleli mfana ucasukile lokho elidonsa leli khokho ufuna ukuhlephula kakhulu-ke udonsa mfana ayeke likhokho baba uzokuthethisa yavele qhamuka ubaba mfana futhi bafana bami uyabona manje bafana bami ngizofuna ukuthi manje ngesonto ngifuna sebhishi bafana bami right uma wenu ngeke ngize ngikwazi ukuhamba naye sohamba nani soba u2 so ngene emotweni yami sithi ukushaya umoya bafana bami sohamba soba u3 sobathathu sikuyoshaya ulwandle kancane bafana bami hayi ayikho inkinga ehamba ubaba hayi bafana bami ngizonibona right ngizobuya nini ngesonto hayi sithi hayi baba ayikho inkinga siyabonga baba ikhadi vele selikuyena vele ubaba hayi ejike phambi komnyango ubaba eseyophuma hayi bafana bami ninayo imali yokuphatha esikoleni baba ngeke baba ngivele ngisho baba
ngiyakutshena baba uma usiphathisa u200 esikoleni baba ngathi ngifunda ugrade 7 baba uma ungaphatha u200 ayingeke incane leyo mali baba mina ngifana vele ekhaya mina baba ngiyeza ishubu vele ekhaya vele mina baba ngiyeza ishubu ekhaya mfana musukhala ethi baba hayi ngeke yabona ke yeke engathi uthi ingane zami ngizoyithatha ke manje ingane zami yabona uMamkhize uright eMkhomazi uMamkhize ngeke uMamkhize uyena umuntu oqondile lapha ekhaya eMkhomazi ngeke ingane zami ngicabanga ukuyithatha ngiyihlalisa kuMamkhize ngoba lo uzoloku eqhubana nalomqondo wakhe lokubhedayo ungalungile hayi ngeke lo udlala ngeingane zami ngiyambona ngempela futhi ingabuka nje ingane zami zigqoke into ebhokile kodwa ngihlezi ngifaka imali njalo inyanga nenyanga futhi nje ngisho kunjalo inyanga ingakapheli useyakhala usefuna okunye usefuna enye imali ingakapheli inyanga usefuna enye imali hayi ngeke mangubani hayi ngimtshela baba mina ngifuna uqamba manga baba ma hleze iphuzelo ma sonke isikhathi futhi nomfana wavele emshayela amahhala engenzanga lutho nami futhi hleze ngishaya amahhala ngenzanga lutho yabo ngaphandle baba mekuthiwa nginephutha ke hayi angangishaya nama ngiphiki baba ngoba phela mdala kunami uyangizala umzali wami yabo kodwa uma wavele enzeni asisukela asishaya sinomfana sihlalele sibuyele lokho sibuyele iDStv sibuyele ama-cartoon nomfana sibuyele uPopeye vele umanzi njani avela ashaya uma shayela ukuthi sibukele uPopeye hayi shintshana lento yini dodwana uPopeye bani lapho Susanland uma vele athathe remote shintsha channel ayibukele channel ayithanda vele adlala ingoma zesonto gospel bani onkosi yami ngisho ngithi ukuthi uma ethanda ingoma zesonto futhi uyithanda kakhulu mephuzile yabo mengaphuzile akayifuna nokuyifuna mephuzile mengaphuzile akayifuna nokuyifuna mephuzile uyizifuna la yavuselele yebo awuza ishelele ecule ngithi makodwa lapho uthathe enjoy ingoma lapho sisithule sinomfana sigoqizana sothu sibukana kanje sothu sihlinile sokuthi sibukana kanje emehlweni yabo ngefana yabo uma udlala ngathi hayi yabo uma ayikho futhi isuka lapho lento ukuthi ugcina uzohlala nestep mother isuka lapho phela isuka lapho phela ngize ngihamba ngekuMamkhize hayi ikhali phone ishifoni yama hayi aunts yebo ma wabo bengizocela ukuthi ngolesihlanu ngizofika ngizolanda ingane zami ya ngolesihlanu ngiyafika ngizolanda ingane zami and futhi bengizocela ukuthi uyipakishele manje zibe ready nje into zabo ya yebo ngicela ukuthi nje zibe ready into zabo yabo nje manje check isikhathi wabo asho ukuthi yabo nje manje angithi yabo ukuthi koshaya 7 sekuvele sikhwalele yabo ukuthi koshaya 7 manje seyidlile kodwa ingane zami kodwa ibuye umfana ayibuye ebholeni udlile yebo udlile umfana evele sisondele efonini baba unamanga kadli mina ngilambe kabi mina isinko kodwa sikhona lapha mase siyasithinta isinko sithethisa mesithinta ifridge sithethisa mase siyayiphekela sithethisa mangubani kanti njani nje uyini wenzayo ingane zami ufuna ukuzenzana yabo hayi ngeke hayi lesi ingane zakho zeyisa uyangazi noma ifuse wena yini noma nawe mhlawumbe wakhula kanjeni weyisa athi ngeke yabona ke mangubani yabo ngifisa nje kuyimanje ngabe sezila ingane zami kuMamkhize hayibo uMamkhize wakephi lo ukhuluma ngani manje hayibo uMamkhize wakephi lo athi hayibo kahle wena mangubani ungakutshela nje ngakutshela ukuthi ukhona omunye umama oseceleni umama omncane wengane zami lo okuyena ongihloniphayo engamshada ubaba ubaba usileke yabona mase ekhaya uyayikhipha iring ufake phakathi baba uPeter mdala yabo awushadile ke noMamkhize awutroyile hayi yabona ngalapho clean ngoba ngisho isithombe sabo lapha sikhona odongene ekhaya hayi beshada lapha umshado wesilungu bawenza owezulu bawenza ubaba hayi yonke into nje behlezi yonke into iqondile hayi ngoba ngisho nasekhaya inkomo ke zikhona nezimbuzi zikhona kufuyiwe nje ekhaya emakhaya uMamkhize uyithanda kabi imfuyo wema hayi akafuni ukuthi yabo hayi ayiqali uMamkhize ethi we baba ngicela ungikhulumise naye uMangubane hayi amnikeze uMangubane yebo hayi uMangubane ubaba kali nawe cha hayi ngoba mhlawumbe ukuthi ulwa nawe indlela wena ophatha ngayo ingane ungena phi ke wena ubani ke wena unamba bani ke hayi bo Mangubane bengizocela ukuthi mina ngingakhulumi avela linikeze ubaba hayi akakhulume nawe baba amnikeze baba
athi hayi ke mangubane njalo ke njoba nje yabona njoba kuzosekusasa kuzobuya lesithathu kuzobuya lesini kubuya lesihlanu ngiyayilanda ingane zami ngizoyibuyisela ngala emakhaya ngifuna nje into zami eqonde ya ngoba manje ingane zami zahlukumezeka njoba singalapha enkosi yami ayibandla yabo yabo ma ayibandla ma yazi ukhuluma nobaba ilokhuza iniphu iphethe ngesandla ukhuluma nobaba nefoni iniphu iphethe nje ngesandla yabo uyakhuluma nje uyashaya ukhuluma nobaba uyashaya yabo ma awuma ubuthandi utshwala mawuzwa mina lapha kwabo kanje utshwala uma uzwa umlando kama wakho kuthiwa yena wakhula kanjani wayekhona ubaba wakhe eduze kwakhe wayekhona uma wakhe eduze kwakhe ayikho into mhlawumbe okuhlukumezeke kahlangabezana nayo empilweni yagcina mhlawumbe manje yenza lento ayiyo uma wena nje umuntu ohlakaniphile ukulalela umlando kamama wakhe khuluma kwakhe hayi umana ngingasho ukuthi ube umuntu othanda okukhonze kakhulu yabo ngizolikhuluma nje iqiniso ngoba kahle kahle umama umbuka yabo uyile nhlobo lesiqulu yabo ube ngeyikhathi zakho besiqulu hayi isibhaxo beauty without spray isibhaxo ngelesika isibhaxo beauty without spray ubona ukuthi isibhaxo sangempela ke lesi yabona ukuthi bempofu mabi yellow bone ubona ukuthi yellow bone manje ke njoba umbona nje umuntu oqondile uyellow bone uyabona ukuthi ayilo hayi bethanda ukuthi lokhuzi yabona manje futhi sibuyela lapho lento uthi khona lehle ligcwale izibungu kanti ke manje njengoba umuntu ke othanda abantu besilisa ufuze kwayena uma wakhe isuka phela lapha empandeni lento umkhokha usho ukuthi ke yabona umana nodade wabo omdala kunaye kanje bahlukene ngobaba yabona ke manje inkinga ifike ibe lapho ngoba bathathe kuba udade wabo mama omdala kuba uma mase kuba khona lo umagcina okhona ke manje ekhaya lo udade wabo uma lo ogcina ko last born yena ke inkinga yakhe ke futhi enye into ebuye ngibalekise ekhaya inkinga yakhe ku-anti manje inkinga yakhe u-anti waba nenkinga ukuthi angabi nenzalo yabo bandle u-anti banothando lwey'ngane nje labo bantu usithandani yabo njengoba ngingekho ula kade ngitshela ubafisa wena u-anti yabo mewafika uzokuhlanga empamende kabi awukenzeni manje u-anti uyamazi ukuthi unjani sanele uyanithanda fethu ngithi kwayena ubafu lamdala usithanda kabi sayi yabo njengoba iy'ngane engingenazi nazi iy'ngane zami mina iy'ngane zadadewethu igazi lami jabuleni nami engihlali abuyashintsha bodwa akazi sekwenze njani bese ivuka iy'to zakhe hayi kodwa nibuyenayise nje nibuyenayise yabona udadewethu njengoba engasekho nifuna ukurula le mzini wakhe ngithi hayi anti ngiyaxolisa anti mekhona ekuronge nazo-ke yabona kona sane ngithanda ngento eyodwa yabona nje mntanami akaphuza akabhema akafuna ulutho u-anti uyayisontela okusho ukuthi-ke manje u-anti-ke njengoba umuntu okanjalo awubandla wazama-ke bantu ukuthi athole iy'ngane nomfundisi yabona manje kusho ukuthi-ke ingane yavele yenze njani yavele yashona ingane kwacaca ukuthi ayingeke lo muntu kahle kahle akadalelwe inini okumele nibe izingane zakhe enze njani anti ashintshe isonto aphinde futhi enze same thing futhi phinde futhi ishona yabona zashona kwaba u2 into engiyaziyo mina kanje zashona zaba u2 plus futhi ube nenhlanhla abantu bezala abafana hayi wabona abantu ukuthi hayi kwakuyinhlahla kudala phela ukuzala abafana lesikhathi esiphila kuso uzela intombi uzela umfana kuyafana cause manje imizi imiswa abantu besifazane manje amadoda azazi wona awondle emakhaya awondli iy'ngane zawo ey'zala abantu njengamanje sebenamandla abantu besifazane manje nanto uphuzo nalo uphuzo uphuzo oludakayo madoda lulibulelele kamjokwane kanjani manje-ke hayi u-anti-ke bandla nkosi yami ayazame u-anti shuthi konakale-ke nakhona ngoba yabona futhi nakhona hayi lapha ngavele ngathi yabona-ke la seyishonile ingane anti ngathi yabo anti mina yabo ingane yakho anti ngizoyimbela ngedwa mina ngifuna omunye umuntu eduze kwami futhi wathi athi anti yimina engizohomba umgodi wengane yakho ngedwa ngifuna umuntu eduze kwami wathi hayi busanele mntanami hayi ngeke phela yenziwa hayi anti ngeke ngizoyimbela mina ingane yakho ngangiphatheke kabi-ke lapha ngangicasukile ngangicasukile plus kumfana kumnyama njengami
ngicasukile ngibone kumnyama njengami ngibasekile ngicasukile inhliziyo yami ibuhlungu hey ngithi kodwa anti hayi yabuka nje mfana emihle kanjani sibukele kuza nini efonini yakhe ithi ibuka nje ingane enhle kanjani yomfana bandle inkosi yambuka yabo anti yavela yabona vela khale kwanti yavela lile kwanti yabona uma sondela eduze kwakhe yabona amlokhuza amhakhe manje bakhala bothuna manje hayi balungise indaba zelokhuza ukuthi kuyongcwatshwa hayi sampheke mina nkosini umfana bese kuba khona nomalume abadala obafobo bamana ke nabo kwanti mfabo bafo wabo abadala siyomba ke manje hayi iqhuma ipiki ngiliqhumisa ngedwa futhi yabo hey kawushanje umgodi ngawuqeda ngathi ayike bafethu nento enzoyenza nina mina ngifuna uqhubeka hayi qhubekana abaqhubeka futhi boshonisa phansi mo yabo akufani uyabona ngase ngushaye ngiqeda mina lapha kodwa ngoba kwathiwa ingane singayimpheli kakhulu yabo ngoba vele ingane phela yabona ngathi hayi mina yikho leyo nto leyo ngahamba ngaze ngakwazi ukungidlula ngomgodi ngase ngaphubathi seku right ke manje yabo bathi hayi ngeke usumude kakhulu umgodi aqoqhutshe washona phansi sathi hayi ungathini abantu besifazana abaphuzayo yabona ke ibandle yabona bafi futhi yabona futhi ihamba buhlungu nganandi yabona izami namanje ibhlungu plus mengikhuluma ngayo vele ngicabange le nto angithi yabona kokuzofana nami futhi lo ukubona yabo lo sifana nami ke lo kube ngathi umfowethu yabo kube ngathi umfowethu hayi anti hayi okay kwenzeke ngcwatshweke kuqedeke manje kube right hayi sesibuye emngcwabeni asiqeda ukubuya emngcwabeni abe nakho kwasuka lokho sengibona ngoma sephethe ibhodlela uma kubuya nje emngcwabeni naso uphethe ibhodlela goloko hayibo phela kushona ingane yadadewethu kushona ingane yadadewethu ngeke phela ngingaphuza ma uhlezi uphuza zonke insuku sekushonela alokho usuku lamahala ngisho kushoniwe ma yonke nje wena nje shuthi nje uyithandela kuyisijapela mina mntanami yabo mina ngihlukumezeke kabi mina ngisakhula ngisabanje ngikhulu uma bengilusisa inkomo nobaba bengilusisa inkomo behlale lapha abafana abafowethu labo abadala nabo sibu bebatshela ukuthi abahlale phansi bona kuluse thina amantombazana hayibo into enjani nje le ukuthi uma abantu besimama belusisa inkomo uthi abanje mina umfana nginqa ngequpha nginqa nje ngempama hayibo ma ngeke phela ma hayibo ngiyambona futhi ukuthi khona into aseshayile ngoba kusaside leli bhodlela leli phela kodwa vele usiyaduma vele yabo uthi yabo nje ngisho kwawena nje kwamanje nje ngithi hayi ma ngingasondela kuwe manje mina ngenzeni mina manje manje lokho vele lokukhuluma izinto ongangeni kuzona kodwa ma njengomzali wami mama ngiyaphoxeka phela manje hayi thula waloko ukukhuluma lesana uthini ukuphawula kwakho ngabantu besifazana abaphuzayo beze bephuze kuze kubone ngisho izingane zabo ukuthi baphuzile yabona lapho futhi ungasho ukuthi bethu yabona umzali umuntu wesifazane nje ophuzayo hayi mina lokho mina futhi hayi akungiphathi kahle mina futhi yabona ngoba manje yabona since uma waze wahamba emhlabeni uma hayi ubeyiphuzela nje hayi manje leyo nto mina akuyona nje into engiyibona kuyinto engathi right hayi cha bandla ayilungile ngoba shuthi manje kungenzeka manje ufuna ukuthi nezingane zakhe shuthi ikhule zenze le nto ayenzayo phela manje and ingane ave inkinga entombazane kakhulukazi yabona thoma umuntu ophuzayo gcina naye ikhula manje ibe umuntu ophuzayo ngiphuza yabo sisebenzisa nene nakho phela nogwayi nemfile zabayifaka la elimini yonke lento le yabuka ingane iyafunda futhi andizoyenza ukuthi lento le yabo lento le ngisho ukuthi umthelela omubi kuyabona nje kakhulukazi entsheki kwabantu abasha nje njengami nje abanye kwabantu abasha kobhuti kwabafowethu namantombazana kwayena umfethu nje ophuzayo nje ayena hayi lento le angiyiboni nje kuyinto right le especially umuntu osafunda yabo osakhula njenganami kanje uyangibona ngidakiwe nje ngiyempampa nje hayi leyo nto le hayi akulona nje iphuze ngathi li right lelo hayi angiyiboni nje leyo nto mina kuyinto right ukuphuza utshwala leyo nto le kahle utshwala ngingasho ukuthi into ukuthi abantu abadala bayijabulisa sengaba ukuthi ke ngaleso sikhashana leso okungenzeka ke ngingasho ukuthi ke mangathi mhlawumbe ekhaya ngenzela i21st into enganjalo kuthiwa ke sanele namhlanje ke mhlasimbe ke awungashaya kancane
uyilimithe futhi nakhona ngikalelwe hayi ukuthi ngiyilimithe mina bangikalele bona ukuthi ayisanele shaya kangaka emva kwalokho awusabuthinti yabo futhi kwakhona lokho nje akukho right wabona nje ukuthi ngiphuze utshwala ngoba yabo mina ke nje ngizokhuluma nje ngami bona mangilokhuzile bafu mangiphuza utshwala mina bafu yazi ngiphenduka isigora esinzima kanjani akekho umuntu ongangimela futhi akekho hayi bafayi akekho futhi ungangimela futhi hayi futhi akekho ongimelayo mangiphuzile bafu ngeke ngize ngiwaqamba manga hayi mina uhambela phezulu hayi ngivele nje angizizwa nje angazi ngishiselwa ngize ngiqimbe ngisho uqimbe uthothi siyaphuza sibaningi sihleli yabo bengize ngiyenze lento ngize ngiqimbe ngisho uqimba thothi sihleli kanjalo siyaphuza mina ngihleli kanje ngiqimbile lapho uzizwa uyankonkomala uzizwa uBaptista ngizizwa ngathi ngiyakhukhumala yabo ngibe ngimbuka washa iflop wenza iphutha angiphathi ke kona ke mengizofike ngikunikeza ugwayi wami ngithi awushise lo gwayi lo bese uyobhema wona lo gwayi ubheme uzube mncane lahazo lonjani empama ngidedelayo noma ngidedela uright vele ngisuka qungo right awudakusanelwa xezisa umuntu kabuhlungane ethi hayi igazi awusanele yini manje hayi manje lezi zinto zejwayele utshwala angifuni hayi kodwa ubaba mephuzile akahluphi hayi inkosi vele iphumela eminyaka shukela insangayo yambilalela awu inkosi hayi king of kings uzalwa yi-gentleman yabo loyo uzalwa insizwa kahle kahle futhi yabo lo bhoti loya yabo loya hayi engcene bengafana naye ngezenzo zakhe yabo izenzo zakhe ayingaba ngikho labafu mfethu yazi kube mfethu izenzo zakhe ngayithatha ngaba nenhlanhla nje uNkulunkulu wangisiza ngayithatha izenzo zakhe ubaba ngabe kuyimanje ngihleli eflatini manje mhlawumbe ngabe ngihleli eMhlanga Rocks manje uzalwa yi-gentleman yabo gentleman hayi gentleman what a gentleman mangabona ukuthi isicathulo sakhe sisine dust sanele mfana wami yebo baba cela ungithathele i-boning socks ngimlandele i-boning socks yakhe ngibekele la ngithi hayi baba ungayikhumula hayi khuleka mfana wami angifuni uhlukumezeke angifuni ukuthi ngithe hamba mfana wami uyodlalela beyikhumulela isicathulo sakhe ebhonele ubaba what a gentleman ngisho ngithi uzalwa yi-gentleman ngise ngime phambi komnyango ngimbuke ngihleke yini mfana ungabukelanga kuye bafu izinto emani ukwenzeka futhi phela ngithi uyazi ukuthi silala siphenduka madoda kahle kahle sigcine khona izolo sigcine kumele usuke ekhaya ubaleke uze eThekwini emva kuba kushona umuntu ebandla inkonzi senithe ukuthintwa kancane bandla ya ukusuka lapho kwenzakalana hayi lezi insizwa phela manje ke lezi insizwa zithintekile ngithi zombili kabi izifoto lazikhona hayi nami ngithintekile kodwa mina ngingcono mina okay hayi ngimtshele umshana yazi indaba nakho nasoka ngithola kahle impela mshana malume yazi indaba mshana angithi babonile abo malume bawu2 babonile banjani labo malume bayakwazi ukuhamba abakwazi bamba kanjani hayi mshana ngeke ngitshela bakephi mshana balapha esitolo mshana basesitolo bahleli benzani esitolo bahleli lapha mshana banjani kanti bashayile abantu la bayabaningi yabo laba abantu abaphethe indlu abantu ade bamba lapha bashayile mshana wami uhlaniphile ngithi manje mshana wami awugijime phela uyongibizela yedwa umtshela ukuthi aphuthume ngiyambiza umthethe uzongifica ekhaya umthethe usanele uyakubiza uthe uzongifica ekhaya gijima umshana jika endleleni umshana ebuye ngeke malume abakwazi nje ukuhamba malume kanti bazokwenza njani mshana bamba kanjena ngezinga bamba kanje hawu mshana bamba ngezinga impela amajita la la majita fucked up la majita mfuthu ngenze shit man inkinga phela ngeke bafuthu ngeke shuthi manje labafowethu laba ukube basithole endaweni sobathatha shuthi bezosibulala labantu yabo
engeke yazi indaba mshanami yazi indaba engeke mina ngicabanga vele ngeThekwini-ke manje engeke ngicabanga vele ngeThekwini straight ngoba manje labantu la meke bangibamba bazongilimaza bazovele bengibulale okwesibili-ke manje yabo okwesibili bangibamba okwesibili bazongibulala manje konje bangikwazile ukubaleka fohloza kubona ngeke bangakwazi ungithola wena ubulela umuntu useyasaba ukubulawa manje ngibadedile ngavela shange prati 1 2 3 shit ngakwazi ukuya ekhaya yabo njengoba sengibuya manje ngibabona Abraham naba lapha manje kunzima ukuthi ngiye lapha kubona yabo kwaphela labantu balokhu bashaya round and round yabo belo berawunda la yabo lonto ekuseni ngizokwenza njalo ayazi indaba mshanami ahamba ubatshele labo bhuti labo ukuthi yazi indaba abakhanda iplan ukuthi befike lapha mina ngeke ntwana ngisayidladle ngeke mina ngisayekhaya batshele uthi umalume usanele hambani nekephi nekuyena endlini yakhe bazoyibonela phela mshanami ukuthi abakwazi ukuhamba bamba kanje mshanami batshela ukuthi ngithe abahambe kanje bazofika kumina ekhaya bazongifica kephi endlini yenkosi bangaya endlini yenkosi hayi mshanami agijima ayebona mshanami malume banjani jayile umlomo ngathi la Brian malume fika umshanami ubone malume lo munye nkosami useze walala nkosami useshana ngisho naye roster nalo munye yamshaya kodwa ungcono yena ngoba manje ihlo lakhe yabona ngathi kudonsekile yabo i-wrong turn yabona idonsekile la yabona nje umuntu yabona ukuthi nomuntu lo kade kubanjwa nje i-blocks nje libanjwa kanje i-blocks nje libanjwa kanje i-blocks kanyazo ngisho nala uyabona lo muntu nje sasini lo muntu lo ubebulawa straight yabo Brian kanti yazi njengoba labafethu labemuhluze kabuhlungu kanje labafethu ngeke baze baphele ngekuphele ngisho isonto mengabhodile lamanje ekuseni yabona ngisho kwasukula kusasa baba u2 kwasukula kusasa out mshanami mshanami abuye malume abatshele malume uthena umalume usanele angitshene ukuthi fike endlini-ke yamalume omdala onkosi mshanami hamba umtshele usanele ukuthi uyasidangela esibhedlela akezena la ngesingasini ukuhamba ukazihamba kanjani umtshelele ukuthi asikwazi ukuhamba mafafo vusa umfowabo lo munye ayimuhluzwe naye eceleni yabo manje nawutshekile woyo buso kumele kanje ukuthi kudonsekile uthintithiwe ubolile yabo izandla izivuvukele ingaka manje usanele edlala ngathi manje usanele mfethu ayavedlala ngathi ngicabanga ukuthi manje siyilima enzini sohamba kanjani engabuye ethumele noma umfowabo omdala la ezosibeletha la wena uyahlanya wena cabanga ukuthi inkosi engayivuma le nto kubelethana nawe unje engabe ubelethe umfowabo unje wena ngoba naye umfowabo kwayena nginesho ukuthi la ekhona na ufucked up usanele kwayena ufucked up yabo njengoba ethumela umshana ngabe uyizele yena phela usanele uyamazi usanele mfethu ufast mfethu yabo endaka sketch story la mjita lwana yabo usanele akasketch story ngiyamazi uBrian lo mfethu yabo manje mfethu izinto eziningi besizenza na usanele mfethu yabo sure yabo lonto le manje lento le yenzeke ngephutha lento ayenzile mfethu usabulale lo muntu lo yabo lonto yabo lonto wenze iphutha elikhulu kabi ayona ayinawo lokumvikela lo mfethu lo uyajwayela kwayena indaba engazila kuthini ezokhuluma nathi la lokho ezosithumelela ngabashana bakhe manje indaba usanele yini ngempela yabo hayi yazi indaba shothi naye uthintithekile la ekhona uthintiwe yabo kabi umuhluzwa kuphela nje angithi ubonile ukuthi lo muntu lo baqale ngaye kumdonso usanele mfethu ubonile size sibaleka thina sihlukana sibaleka shona le naye shona le bambamba yena yabo bamthintithi ubonile ndoda indlela isakhile kade ubaleka ukuthi qha ekhanda ubaleka ukuthi qha ekhanda bona ngenduke egalofu ukuthi qha yabona la emshaka khona ngenduke egalofu ngambona usanele waphansi eqhwe phansi ila ngibone khona ukuthi hayi bonanga uBrian uyashona ke
ngavele ngakukhipha amehlo ngenye indlela ngathi hawu Brian uyashona la nakho ngithi mfethu simeleni thina silo sibuka umuntu eshawa lapho ngobe siyabaleka awu sebebaleka nje uBrian bavele babanjwa nabo ezakhala hawu zakhala bowu2 baxavuna athi wahlala ndani yena ufana mama ndikhuluma eqiniso sifuna nje lamajina uthona nalezi kipe zothona ama earphone bese nesinikeza nefoni bafana mama sidlali futhi siyidinga lezi zinto njengamanje hey awu kusama abajita mangakwazi uchaza zakhala indu pa awubakhuluma ay qhamukiyani salikwazi sizoletha lezi ngubo ke manje kuthiwa nabo ubufakazi kusama hawu JC alo yagogo futhi mamlotsho angazi ukuthi wayifunani ekhaya lo yagogo lo angimazi ufunani ekhaya lokho edondolozele mina kodwa ebusuku ushaya amafoni hayibo ngakutshela uPepsodum ebusuku Pepsodum yebo Pepsodum ebusuku khahlela umlomo ngiyakutshela gqoka ama-wave ebusuku emini umbona ney'nwele zakhe isihluthu sakhe nkosami esimhlophe nekhandela iy'nwele zimhlophe ngathi uyidayile zamhlophe yabo umdala phela yagogo hayi kodwa ebusuku awuzombona baba hayi unqasti hayi uBrian afile ugogo athi nazi-ke lezi zinto lezi kade intshontshelele lezinja lezi kodwa nkosami logogo lokubiza abafuthi ngezinja kusho omunye wabo labantu abayi-4 abasha bona abafuthi kodwa logogo sengazabuza abafuthi ngezinja thula wena thula bamthulise bona baxabana bodwa-ke manje thula wena lezi zinto lezi ziyasitshontshela lezi amasela lawo yabo abadingakala abantu emphakathini fanele badingiswe futhi lo kufanele siqale ngalokhu usanele yabo lokhu usanele umndeni wakhe sokudingisa uhambise la inanda hayi la kwi-community Nanda yonke samdingisa ngale walokho so vele senzenjani sobamba lo umfowabo omdala simfaka ithazi vele simshise phambi kwakhe ebuka kanje usanele ubitshethe usile simpanishe sibulala umfowabo omdala embuka kanje yena singamenzi simbulale ngenduku simshaye simshaye abe right bese sishisa umfowabo phambi kwakhe ephila singamenzi lutho umfowabo simgaxe nje ithayi simfaka upetrol simshise labantu bacabanga into enzima manje kodwa bafowethu sengaze ngicabangele umfowabo kaSanele umuntu oquiet kanje inkosana leyana inkosi phela leyo mfowethu lwana akazwani futhi nento ebheke eceleni uyafuza ubaba wakho hayi gentleman peaceful and quiet baba ngeke yazi indaba awuthi ngobiza ugwala mfethu yazi mhlawumbe ugwala mfethu angayixazulula lenkinga le ngoba vele lethule sinembile izolo noSanele samnemba naye kodwa manje inkinga yazi indaba athi lo mfuthu yini inkinga manje hayi ngeke mfethu laba bafethu laba basakhona nje lapha sabashaya khona emva kwesitolo ngeke mina ngazi mina mfuthu hamba ubabheka lapha uhambe ubabheka ufika uBrian balele flat umshanami akahambile umshanami ihlala eduze kwabo bagadile ufuna ukwenza ubuka yonke into enzakala umshanami ngane sister uhleli umshanami lokho bathi Jeff engafuzi wena lo mshana hayi lokho edlalela imoto lokho ethi imoto yakhe itoys lele moto lokho ethi lokho club lokho edlalela imoto yakhe lokho ebabuka nje lokho edlala imoto yakhe umshanami ngiyaxakeka mina hayi intwana yangabe sabuya neanswer phela manje ngithi umile phela intwana ngithi ngathi ayihambe iyotshela yabo futhi ukuthi abafike kumina phela endlini yabafu hayi relax methi inhlalo mfethu hawu khona nengane futhi lana ifunani ingane la hawu lentwana lena ngoba lentwana ingane yadadwabuka lokho ingane yasiswaSanele nje lo hayi kwenzakalani manje sikhiphani vele yabo umshana kaSanele nje lo kwenzakalani manje bese ngisondele pastor lo wena hamba udlala kwezinye izingane iqala ithula intwana imbuke emehlweni mjapha emehlweni izibukele ingane iqhubeka idlalela imoto ebhekisela ikhanda iyayihlazayo yabona le singathi ngangafana nami hayi singathi ngangaba nje ngami hayi ngiyafisa nje uNkulunkulu singathi ngasiza ingafani nje nami le ntwana ngezenzo hayi ingafani nami ngezenzo hayi ayikhulumi emshana hamba la yabona abantu la balimele hamba la udlala nezinye izingane ziyambiza ezinye izingane esibanibani woza Sanele sebani sabele woza sameni sodlala sabele samsodlala hambani ngifuni phela manje into edala ukuthi emshana engasuki eduze kwabafethu
abafethu bebenokuthi bebefika ekhaya bayintwana bayenze bayinikeza i-dick sweet oma chips yabo nje lezo zinto nje beyijabulise intwana yabo manje intwana isiphatheke kahle liyabona hayibo labantu abangineza ama chips i-dick sweet balimele kanje vele ihlala eduze kwabo ke intwana yabo hayi engihlaleke manje endlini kababa esihamba isikhathi manje yibo sihamba isikhathi yibo hayi kushaya u2 hayibo kushaya u3 umshala ngabo hayibo kushaya u4 hayibo kushaya u5 angeke ngisukumeke manje hey nobafa vele usengithobile la vele sengithobile sengifresh ke manje akufani ke namanje kodwa manje ama plaster hey ngathi kade ngilokhuza hayi cela ama plaster ngibhandishiwe nasekhanda yeah ngibhandishiwe nasekhanda uba futhi ngibhandishile kamnandi grand ngathi ngiphuma esibhedlela indlela engiyiyona kodwa uba bengikhenika khona le ndlini ya hayi ngisho nithi hayi ngoba unaso lesiqoqoqo lesingakasane sobani medical aid wathi yebo first aid ya akuyasho phela ukuthi angifundile kakhulu ya ngazama ukuya esikoleni kodwa ke ngoba khona ngikwazile ukusho ukuthi bani first aid wathi ya hayi bafa ngikhenike ngibe right ke manje zenkosi athi asane ngithi mfethu iphi intwana mfethu athi ingane yasisiphi ngempela ingane yasisi ngithi mfethu ngeke yazi bathi ilokhu izintwana ngcine ngithume mfethu ngabo 1 mfethu yazi buka manje u5 manje mfethu intwana mfethu ayibonakala yabo yebo labafethu ngenzela mhlawumbe bayixavunile into mhlawumbe bayibula mhlawumbe bayingotshisa somewhere no bayikidnap uthi kusengeke yasensanele ingeke mfethu awuthi ngidonsa imvubu yami ngihambe ngiyobheka lapha noma ngidonsa isagila sami hey lezi imali lezi zingayenza leyo nto avela kudonse ithiwa yini le nduku le liyasemakhaya le yebo u6 khona hey donsa u6 khona wakho fresh kanjani umuhle kanjani u6 khona ufana nowababa ngokodwa babumkhulu kwababa bomkhulu kwababa yena wakhile umncane ukudonsa tha inkosi lokhu uzasane sala la futhi sala la yazi indaba zikhiyele la hayi aphume ezomuntu ohambayo khiya endlini yakhe qha vale ipitla kade yafaka ingidi akamnandi afaka ingidi ngaphakathi afaka ingidi donsa isicapha ngenkathi donsa isicapha mina ngifaka ukhiyeke mina qha ngaphakathi khiya abantu angihlaleke manje ngilindi ukuthi ubafu ahambe abuye hayi ahamba ubafu athi njengokusuka la nje kuyala ka metro epark yeah i-distance engako afika ubafu athi afica umshana useze wazumeka umshana ulele kubona kanje lakho hayi bafaka bazamise qukula umshana umbelethe imshana enyakaza phaphanga baba ayithethu baba ha malume hey umshana sewunyama umshana igcina edlala imoto yakhe uyithathile imoto yakhe ayibeka ke nefubeni kanje waseyalala kwasamancika kubone yabo into isono le nto le hayi emvusa umshana emthatha inkosi embelethe ethi yabuka inkosi hayi laba futhi banje fucked up yabo lo munye uphefumula kancane lo munye nje uphefumula nje ngokunormal yabo kahle nje kahle lo munye uphefumula yabona ukuthi umoya uyaphela kulomuntu yabona lo uyeza naye kancane futhi kuyena ethi inkosi ethi yeba mvuse lo muntu ophefumula kahle ngoba uyabona ukuthi mevusa lo ngeke lo fucked up lo muntu uyambona uyashona lo muntu emthini bathintekile kwaye bathintiwe la behleli khona igazi umshana uthena negazi phela manje iskipini umshana ngathi naye kade shawa namshana ingane ngathi athi naye shawa manje yabona nje usunderstand ke manje yabo asibuka kodwa boy manje usuyingcolisa kanjani ayisabele obuka usuyingcolisa kanjani uzokuthethisa umakho uzokushaya makho uzokubuza igazi lingafunani wena uzobona uzokushaya makho beletha la ambeletha inkosi ayibuke lento ithala abafethu emthinte lempilo ethi Timen Timen lutho Timen hayibo ithuka inkosi sebo mlu hayibo ululu ubheka kavuka hayibo kodwa uyabona kuyaphefumula yabaphefumula bona kodwa ayikanzima donsa ngodizili kakhulukazi umluku uyena nenkinga kakhulu lo ungcono lokuthi Timen uthwasa uright and wa manje uyakwazi ukuthi uphefumule ngokunormal okukahle hawo ngiyazi sakho lenkosi yakho wena mfethu ngiyakufusa phela indaba Timen evuthi yangosi awavule ngisho amehlo awavuleki nje inhlobo futhi isona yabo isona yabo lesa yini odonenza isona nibula lo muntu amehlo futhi awavuleki futhi yabo avula kancane futhi ngathi ichina futhi mancane uyambona ngathi ichina yabo manje
uyichathi mina sanele mfethu ujoba ukusize sanele mfethu embuza Nkosi yini manje bafethu athi hayi ilesa story sasenza nosanele mfethu angithi usanele washaya iflop nje mfethu amshayisa lo muntu wamasha ukuthi wamasha ithambo mfethu manje lesi stuff sisivele sabheck up mfethu sasivele sabheck up plus wavela osilokhuza sahamba sagogo uJoyce bethi amdayisele ngubo baphinde nogogo uJoyce osidayisa mfethu wayikhipha le ngubo nawe manje uplastic la hawu manje Nkosi uyabona hawu yibunga impela na lama earphone evula uplastic muphi lola lo bomvu vula Nkosi hawu na lama earphone nansi nefone yazi zonke into isaphelele zalomuntu lo ayi ethi bafana bami uzompokela lo muntu lo nisabeka into zakhe eduze wenu bafana bami nizoba nenkinga nini yabo Nkosi ethathe lezi zinto abuha i-general pet abafathi izinto nje at least mfethu indaba ningaye lokhuzi ningayidayisa angeke Nkosi sidayisa lezi zinto mfethu uphinde sigaxelise futhi khona la nefoni bafethu we athi Nkosi ngeke khona la nefoni ngeke bafana hayi akubizwanga ne-ambulance awufuna ukhanda yona iplan Nkosi ethi uthi ubheke la ukuthi ngizokwenza njani kufanele hayi ngeke ungafonele Nkosi amaphoyisa ezasibopha hayi okay yazi indaba angifanele umuntu ozongisiza yabo ngini requestele angeke indaba zama Uber soyithatha imali ukuyikhokhela it's okay indaba zama Uber soyithatha kumele uyokuyikhokhela Nkosi yacabanga hayibo ilokhuzi ambulance njengoba befaka vele don't phone Nkosi athi uyafona vele itili ifoni yakhe vele icime ibattery Nkosi yami shu vele ecime ifoni yakhe athi on Nkosi on ifoni yakhe iphinde icime hawu ithi battery low may on vele ibhala battery low ngamagama amakhulu esithathe isiqhubu sakho bawuswipe ethi ethathe yona le emufi thathe yona yo baba ayi eyichiphisa ayibona ayaona awuyenza yonke into ayi battery full ayibo i-right vela fonele ambulance Nkosi hayi bathola usizo hayi besacela ningisiza nize la kamzala estopini kunabafuthi abalimele labashaye kabukabe yabona nje kwemanje bazoze bahambe ngisho nasemhlabeni ngicela ukuthi niphuthume bandla nize neambulance la kuthiwa nike nenda hayi sila kamzala estopini hayi besho ukuthi hayi yazi basendleleni futhi kwayibona labantu abafonelwa vele basendleleni vele kuthiwa saleni senijika nje kamzala bavele bejika ngempela khulu ukuthi awu ayicime ufone Nkosi ayibona iambulance ikhanyisa ama lights khanyisa vele kusumnyama vele manje sekumnyama vele o7 khanyisa ama lights umshana lo nango ulele emhlane wabafa manje Nkosi uwenza yonke lento umshana ulele la emhlane ubambelele umshana ulele bafethu senongibonga bafethu uma ukuthi bafethu usizo lithole ngendlela ekuyiyona yona Nkosi ifethu singilwela nje bethu ukuthi nje bethu sikwazi nje ukuthi siphefumule bethu yabo sibe right bethu mesalunga prayami uzobona sishaya isiqubu esinzima kabi sifuna ushaya iziqubu futhi ngathi nje ucabanga usazokwazi ukushaya isiqubu nje ube nje manje ungakwazi ngisho nanokuhamba uhamba ngezinga mfethu asibuka nje Nkosi mfethu buka nje mfethu iqhezu lami mfethu seliwuhalf yabo buka nangala elinye iqhezu lewuhalf yabo kade ngihamba ngezinga mfethu eteleni mfethu ngizama mfethu ukuthi ngihambe mfethu akuhambeki mfethu yabo yebo swaleza anti bethi sanyuka bethi samba ngelokhuza bethi ngezinga bethi wawu mfethu plus ubrawa musephelele ngisho namandla asakwazi ngisho ukwenzani ke manje yabo Nkosi yami hawo mlu seshonile umlu mlu qinile umlu manje yabo umgcine ephelelele kanje ethe ebheke phansi yabo incike kanje udongene ethe ebheke phansi umlu sehambile yethi Nkosi hayibona mfethu kade ephefumula nje ngifika la kade ngibona hayi shuthi bese indlela yokuhamba shuthi indlela yokuhamba kwakhe ayibo hayi lo futhi bamqokuleka abantu laba beambulance bevuleke lezi lento yabo isilver bamfake phakathi bamqondise kahle bemlule izandla befike phakathi yabo nangoke lo munye ke bethi bambuka la lo khuzile lo ophefumula ophile saphila uthi man bethi bambuka madoda kade nishawa ngegrinder enenqeni ngisho uyayisa lo muntu lo uyayisa lo yasho ukuthi uyayisa lo muntu hayi lo yabona izinto ufuna ukuyixoxela usanele ukuthi isanele fanele ibhasopa ngiyakutshela bhasopa uma ukuthi uzaqhubeka nazinto zakho uzobona nawe uzoba nezingqethi ngegrinder yabo hayi Inkosi yathi ngeke bafethu athi hayi bafo
hambe kahle bafethu kodwa ulokhuza mfethu umlu mfethu useshonile mfethu uzofika ngimtshela usanele mfethu endlini yabo ya mfethu azindaba nayi nale phone le yalo muntu lo bafethu nazi nalezi ingubo lezi bafethu ningathi ngithatha into zenazi lezi zinto lezi yabo yaza lo muntu lo okwenzeka isigemegeme sakhe mfethu yabo ayi bayithi ayithathe program ukuthatha uplastic nesandla naso suka kanzima nje ukuthi ke uthatha nalo plastic abone ukuthi yafosta ayabo sisi laba balokhuza abasiza laba ambulensi bamthathele bambeke abanasikhathi bathathe bambekele bezwip bevala uzip lo yabo nakhona ikhanda lakhe litshekile balungisa iqondisa ngayo irafu ibu jayibula abantu inkosi uthi ibu konzakala manje uyavuka basebenza zwi vala uzip zwi hayibo ungafathuki na uthi yibo umshana vela phapha umshana hayibo baba ufile lo muntu thula wena thula lamhlanje wena thula sabele thula wena ukwazini wena uyaphila lo muntu ulele ebemthatha ubuyisele eceleni thathwe lo thi hawu nawe kanti nje kahle shoot nina abafethu labafethu laba lo fethu oshayelayo drive ukhuluma nonkosi uthi ukhuluma nomfomdala uthi imaki baba laba futhi uthi bashaya kakhulu bashawa base beshaya ngegrind enqini kahle hayi futhi labantu fethu kade beshawa futhi ngama-hour ngazi 5-6 hours beshawa yabo njengoba lo munye umbone eseshonile manje ya umfowethu omncane usindile-ke yena usendlini nami kwemanje uthi ebafu yazi indaba loyo vele umhambise lapho bazomenza nje bazomshaya ngegrinder naye ngezinto ey'nqeni umshaya ngegrinder abe nje naye ngiyakutshela bra wami bayigade le nto le plus fucked up bra wami uthi bafuna umlalisa abheke phezulu uthi hayi ngeke mhlungu umlalisa ngibhekise phansi uyakhala kuthi nkosi yami uNkulunkulu wami inkosi uyadabuka kodwa nkosi yami yini yabona le nto enzima ke le nto nkosi yami bemlalisa bembhekise phansi ngempedeni hey nkosi yami bamlokhuze bamfaka ama drip bamsheshiseke bamfake lezi zinto bemsuleka kamnandi angene kwi-ambulance behambe na shwi behambisa phi manje naye umngane wakhe umufi lo oshonile umfethu umlu bambekela eceleni ke na-ke eceleni yena uba futhi bambeke empedeni hayi ihambe i-ambulance athi hayi bafowethu senginibona bafo singibona ngawe ethembeni usubuya athi hayi bafaye ngisazohlala kodwa sibhedlela ngihlala iminyaka emingaki iminyaka sangazi ngoba phela manje kusahambeke manje uyezwa ukuthi lo muntu eyiko bafethu eyiphara indlela ekhuluma ngayo ngisho ingabhemile kwazi uyijethi libhemile yabo yathi yabo nje indlela mfethu indlela umuntu ayiyona ayikho phela lento mfethu sengifisa uNkulunkulu namadlozi asekhaya angisize mfethu hayi sengathi ngingaphila ngingasho njengomlu ngisho ukuthi inkosi hayi bafethu hayi siyabonga hayi driver awushaye izule baba hayi bafethu unisambe kahle bafethu hayi nihambe kahle futhi yabo ethi yasiphuthumise le ndoda lengazi nayo ibe nenkinga la isishonele la yabo ngoba nawe uyambona lo muntu uyaphefumula kodwa hayi kahle yabo hayi bemxhumele impahla lezi zinto zakhona lezi awu yazi ngathi ayihambe lokhu ambulance hayi iye khona ke lokhu zakephi Mahatma Gandhi ya ePhoenix lapho ya Mahatma Gandhi esibhedlela lapho hayi befike eMagandhi yabe sethweke bamthatha asibambe la nkosi seyithi inkosi sekubiza ngomfowenu asibambe la sonele isizokwazi siqhubeke kusasa ayisidla amaningi esakeni nina bendlondleni ophapha ekhanda kamenzi indaba lo muntu omemeza ngathi yakhala yalile uthi igula lika Jamal lichithekile hawu nina bakambhudu bomvu unjengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabele imbedule bafowethu kulama episode talents ezosithola isifundo esikhulu ngendlela abazali okumele beyigade ngayo phambi kwezingane zabo sibe nesifundo sabangani mfowethu iwena ungakwazi umuntu washona kodwa abangani bakho awuhamba nabo ibona bafela leso sidumbu wasinda wena uyathola ke manje ukuthi ekugcineni ukuthi izinto enizenza ngabangani zigcina isala nawe noma isala nabanye uqinisele bagcina befele umuntu abangamgwazanga ngokuthi bebehamba nawe beyokwenza into wrong engicabanga ukuthi nje manje kuzoba nesifundo einganeni ezobe ibuka lolu hlelo ukuthi ukuhlohlana ngabangani kusasa kungaphuma ngawe mawuhlohlana nabangani ngeinto ezwrong kusasa kungaphuma ngawe
ngakho ke ababukela lolu hlelo siyacela bafunde kulama episode kakhulu kuningi ekuningi mfowethu kuningi okuphethwe okuqukethwe ile episode so abantu abalalelisise abantu abafunde kulento ukuze kusasa singabi nayo umunye usanelo ozophelela emgaqweni ngakho ke mangabe niyaqala ukuba ingxenye lolu hlelo le enithamele iHow I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kweMPTV1 la silanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bangena kanjani ezidakamizweni ekungeneni kwabe ezidakamizweni yiziphi izinto abahlangabezana nazo njengoba umuzwa nje echaza umfowethu kusuka nokuhlala ukuthi yena ukhule umfana oright kule episode yandulela le ukushilo lokho this is part 3 ukushilo lokho ukuthi yena ukhule umfana oright ohloniphayo bemthanda emphakathini kodwa uthe sengene ezidakamizweni kwaqala kwanesiphithiphithi empilweni yakhe baxakeka abantu ukuthi sekwenze njani so kungenzeka ukuthi nawo nomntwana ukhula kahle uyiphethe kahle uzothi usuku ububona isiphithiphithi empilweni yakhe ongazi ukuthi esani abantu seqala izidakamizwa ngakho ke bafowethu siyacela lolu hlelo uliyafundisa kakhulu akulona lokuyingcomo ukuthi kwenze ukuthi kepha sizofundisa abantu sizoqwashisa abantu ukuthi bafowethu kunodemon eliconnectiwe izidakamizwa eliyishintshayo impilo yomuntu ukuze umfundisi mayekhuluma ethi kunoJesu ophilisayo eshintshayo impilo yomuntu mina ke ngithi kunezidakamizwa bafowethu ezishintshayo impilo yomuntu ezifaka ehlathini ngendlela eyisimanga azilimaza impilo yakhe kuphela lo muntu osuke kuyona kuhamba kuze kuyongenelela nomndeni njengoba uzwe nje ukuthi yena umphakathi wawusuhlangene ngokuthi uzodingisa umndeni mind you uma wakhe uzoshonaphi abafowabo kumele beshonephi njengoba sekumele kuqalwe impilo entsha manje ngenxa yomuntu oyedwa oseyidakamizweni so ungakubukeli kude ungabuki ukuthi wena njengamanje awunalo iphara endlini awulazi kusasa akekho umzali othi mayezala ezazi ukuthi uzele iphara wonke umuntu usuke ezele ingane enamaphupho amahle ngayo ngakho ke bafowethu kubalekile noma ngithi kunyanzelekile ukuthi lesi sihlava sisinqande kusemanje iyona ndlela lesoyinqanda ngasuku manje bafowethu nesekuhlelo ukuze sizokwazi ukuthi sivikele izingane zethu ngoba izidakamizwa ziwuchithisaka it's a pandemic lapha eSouth Africa ngakho ke bafowethu ofundayo makaqaphele bafowethu igama lami nguprofessor Ngwakamkhize ngidabwale kwanongoma madoda esigodini sabho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi uma usubuke wezwafika la kusho ukuthi isidla amaningi esakeni ngakho ke mina sangincenga